Ngikhuluma iqiniso lomkhulu umuntu bantu basuyibank khuluma iqiniso. Mina nihamba ugogo yi-1 because there is no way kuze kushaya 5 ekuseni nisabheke ngawayizolo. Amehla wake awekho bovu. Anithirizeli mara nidakiwe. Nisisene energy. Hayi. Ha. Hayi. Mana ngichaza bese nithi iyo. Kuthi ngishishilize ngayophatha asiphinde namhlanje iSunday hayi asishone nikhona. Ngiyatshintsha manje all white ngisho niyazi. Hayi nyeza. Ha. Izolo bekushada ukuthi sithi gama cricket wena. Bengathi 31 izolo. Hayi ngiyanivuma. Hayi yabona iDiamond Cafe lifestyle hagogo. Ha. Hayi. Hayi namhlanje kuthenga noma-cricket akube busy. Ngicela bofika early tu. Bofika early sobheka kahle ngoba nifuna ufika sesidayiwe singasabona abafana. Yadla. Bakafika early, you all white.